Hey madoda. Eh, Mafaro, yini manje Tshepang? Oh, worried Mafaro. Mafaro, wamkhulu uzangagezi Mafaro. Hayi Tshepang ungeke indaba zikamkhulu mina. Ha, yo Mafaro, isonto ngeke ngathi ngiyamsukela bo. Ukamuza umkhulu zathi uyogeza Mafaro. Asumuntu omdala lokhuluma ngaye. Mama Mafaro serious, ukamuza umkhulu zathi uyogeza. Uhlezi afaka impahla ewanjalo Mafaro. Wena iwarish lento Mafaro. Hayi Tshepang ngazi. Oh Mafaro uyangikhathaza la emoyeni. Eh, awungeke indaba zabo mkhulu. Awuhambise le phepha lapha e-police station uthi bangicertifyele le phepha. Letha Mafaro. Mama. Njengoba Mafaro, yo Mafaro, yini le? Azange ngithi funda lapha. Asisi Mafaro wangifundi. Uzothini? Uzothi sanibonani manje bomthetho maphoyisa. Uthi Mafaro uzosatisfy. Hayi, azange ngikhulume ngokusatisfy mina. Ngithe certify. Hayi Mafaro kusho wena ukuthi ngisatisfy mos. Kusho kanjalo mina, ngiyangigulela. Into eyenza ukukhuluma udoti ile nto ongibuza zona lezi zabomkhulu. Manje Mafaro kusho wena wathi bang my boy. Yeke indaba zikamkhulu ukuthi akagezi. Vela ngiyamazi akagezi. Hamba uye police station uthi ba satisfy le phepha. Ngithe hamba uye police station uyo certify lelo phepha.